Yazi ngihleli nje akudleki akukhulumeki futhi akulaleli. Usobala khona lento engangiphethe kahle emoyeni. Sabathe ngiyazama ukuyiziba izibeki. Kunalamagama lokho edlala kimi emqondweni. Ngase ngithi angwadlulisele kunini ebantwini ngaze kwakhala nyonini. Ngoba kuba ikhalamu ngabe namanje sisanothile sele wafika abamhlophe kwelikamthaniya abadala sibaphoxile. Amasiko siwalahlile saye kokwethu salandela bezizwe ngoba sesizibona sesiphucuzekile. Akulo mhlaba namhlulekile engathiwa ungcono ukuqala umhlaba usaqala engakabikho nobuso weqaba. Ngiye ngizwe kuthiwa kubhede emuva kodwa kwelikakithi engathi kubheda phambili. Lapho ukwazi ukuthola khona umuntu enobulili obubili, enempilo emibili. Lapho owesilisa ekwazi ukuba nobudlelwane nomunye owesilisa ebe nenkosikazi ekhaya amthembisa ukuthi uyowevuka naye akusoze emkhohlise ekubeni lapho wayesemkhohlisa angani wayengekho ozompikisa ngoba bebesebevalelene bodwa enkantolo beyobhala babefuna ukushada nomshado wamahhala. Yayingekho yonke lento yokuqala engathi kungcono kudala umhlaba usasanda kudala babesiphatha kahle laba abantu bakudala ngisho nemali yayingekho kudala kwazi kwakhala nyonini ngoba kuba ikhalamu ngabe namanje sisanothile seloko wafika abamhlophe kwelikamthanyana abadala sibaphoxile amasiko siwalahlile saye kokwethu salandela bezizwe ngoba sesizibona sesiphucuzekile. Akulo mhlaba mina ngihlulekile engathi kwakungcono ukuqala umhlaba usaqala engakabikho nobuso weqaba ngoba manje owesimame usedinga abalisi ababili okanye abathathu akasakwazi ukuzibamba usedesa nangoqobo lwakhe ukuze asimame sebephathe iy'ngane bebeza iy'ngane abamanje abantu besimame. Ayisekho leza ntombi zakudala ezazicomelana zizigqaja ngobuntombi ezamanje sezitompa ney'ntombi sezibhema umlomo bemnyama bhuqe zidla imali yakho maqede ziyibhuqe kwazi kwakhala nyonini. Ngokuba ikhala ngabe namanje sisanothile seloko wafika abamhlophe kwelikamthaniya abadala sibaphoxile amasiko siwalahlile saye kokwethu salandela bezizwe ngoba sesizibona sesiphucuzekile. Hayi lo mhlaba mina ngihlulekile engathi kwakungcono ukuqala umhlaba usaqala engakabikho nobuso weqaba. Manje sekunabalisa abakhwela iy'ngane bemithisa iy'ngane beyigiphisa iy'ngane beyizala ethi umuntu akazukwazi ukuzala ingane nengane ayizalayo. Anishoni ngempela uyikhwela kanjani ingane uyizala mase khona abafowethu abangananembeza emini elomhlaba bayaliveza ebusuku bayalidla mase beyosebenza ngoba ngisho nje labantu abananembeza benganqumisa ngisho okwembuzi uma endleleni akubathikameza. Hayi mina sengiyasaba mase kukhona omama abalahla iy'ngane bezifake ngeplastiki edampokweni zincane baqede beye emasontweni bayozibiza ngabazalwane bebenzisa okwezilwane. Hhayi kwazi kwakhala nyonini ngokuba ikhalamu ngabe namanje sisanothile seloko wafika abamhlophe kwelikamthanyana abadala sibaphoxile amasiko siwalahlile saye kokwethu salandela bezizwe ngoba sesizibona sesiphucuzekile. Hayi mina kulo mhlaba ngihlulekile engathi kwakungcono ukuqala umhlaba usaqala engakabikho nobuso weqaba ngoba phela manje yithi sesenziswa kwamaqaba sesiphathe izibhamu sidubula abakwethu ukuze sizophila le mpilo esifike nabo ukuhamba. Isho intombi uma uyishela ayisakuqomi ngocu isibhamu isidane kunika inamba. Mina sengifisa nokuhamba ke ngiye emathuneni obaba omkhulu ke ngiyobavusa beke befike bezozibonela lento ngoba kwelizayo mina ngizokwazi ukuyichaza ngifuna ukubatshela ukuthi ngazama ukunikhuza kodwa nimamelanga.